radio. You are the radio that makes you happy. Inkezo. Usasha ngibingelele bafethu ngiphinde namukele kuyona i-channel yami ehamba phambili inkezi lami igama engumfeze untuthu wakho mali bathi la sibona amagumeni mawuthi usemusha la ekhaya ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike okukhulu kunakho konke bese uyashare le video ngoba kusazomnandi nganza kwethu engilokhu nginiphathele njalo indaba ehamba phambili mangifuna sibheke udaba olihamba phambili namhlanje udaba eliqeda kwenzeka njengamanje bafethu njengoba ngireporta nje ngila udaba oliqeda kwenzeka njengamanje bafethu bafethu ingathi ihamba iya ngokukhula impi kaKhuzani kanjalo lapha nomthandeni iGcokama elisha insizwa lephansi emdletsheni bathi umshove enkani kwabanenkani madoda nyofela enkani koqhuma inhlamvana ngemfungo bafethu iGcokama elisha aseligele imanga njengoba ngintshela iGcokama elisha liqeda laphana ukushicelela enye ipost ku-Instagram na ku-Facebook laphana lathi iGcokama elisha umlandelwalo noma ngayimuphi umuntu omlandelo weGcokama elisha akayenze laphana i-reaction video yengoma yakhe ekwi-album entsha eshaya video then laselifaka inamba kaKhuzani ukuthi abayisende kulo ngikhuluma nje kuyimanje abantu bafona bayifonele laphana bafonela yena umfoka wakho laphana na ko WhatsApp ingoma elokusendiwe laphana amavideo abantu ba reactela ingoma yeGcokama elisha kanjalo ke noKhuzani naye uhambile waye ku Facebook wafika wa reporta ngalomshopho omvelele wasesha ukuthi naye ngeke azadlale udonodono laphana naye ucela ukuthi abalandeli bakhe benze njalo bathathe ingoma zakhe uKhuzani bayisendele kwinamba kamthandeni njengamanje bafethu ziyakhala abalandeli baKhuzani basenda amavideo kuGcokama elisha abalandeli beGcokama elisha basenda amavideo kuKhuzani shobile ngane zakwethu kushobe kakhulu ke manje angisazi ukuthi kwenziwa kanjani mabe kunjani kodwa wena akungidlulisele owakhe umbono mayelana nalolu daba ukuthi wena yakho ivideo uzoyisenda kubani uzoyisenda umfoka wakho noma uzoyisenda kumfoka kamthonga laphana bathi umshove enkani kwabanenkani hamba uye laphana kwi-comment section ufike uphawule mayelana nalolu daba lo lengibikayo njengamanje nganze kwethu bekumnandi ukuba ndawonye bekumnandi ukuba nani asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo ungakhohlwa ukhomenta ukusubscribe ucindezela ibhele ukuthi ngaso sonke isikhathi manje ngifaka ivideo entsha YouTube wakho uwasisi nibe nosuku lomnandi ngithanda Yabare ulalelo umuntu umemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi yigula lika jama ikhithekile